Amen, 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 amen. Thokozani, ngiyalibingelela, ngiyalidumelisa babohle. Nikhuluma nomkhulu langabi. Nikhuluma nomthunzi wezwe. Nikhuluma nomenkosazana. Nikhuluma nomama umprofeti. Right? Namhlanje hayi namhlanje sibuyele emasikweni. Our vote. Right. Namhlanje we're going to talk about ingqinamba nje ehlupha abantu abaningi. Why ungapholi? Why ungapholi kanti umthandazeli okanye umelaphi oye kuyena uyakwazi ukusebenza, right? Nami ngangapholi. So it can happen ukuthi now you one of those people abangapholi. Uyabona mangabuzelwe nesipho samanzi. Isipho samanzi sibucayi kakhulu, isipho samanzi sinamandla. Why uphupha amanzi mawunobizo lwamanzi? Ngesinye isikhathi it's not about you going to that water. Ngesinye isikhathi it's about being shown that you are born with highest powers. It's a symbol that you've got higher powers. Why? It's because you cannot survive without water. You cannot survive without bathing. You cannot survive without drinking water. That's another sign, that's another symbol that people fails to interpret. Okubonisa ukuthi mangabuzelwe nesipho samanzi. Hayi, uphethe konke. Not everybody ozelwe nesipho samanzi ophethe konke. Kodwa kukhona abanjengami abaphethe konke. Ngiyakwazi ukusiza isangoma, kodwa isangoma ngeke singisize mina. I know how to help a traditional healer if he's got problems, but a traditional healer will never ever noma esefisa angisize mina. I know how to help other prophetess, but they couldn't and they will never be able to help me. Yes. Injalo. Why ke mkhulu langabi singasili? Why ke mkhulu langabi kade sihamba kodwa asipholi? Thina abantu esilibele siphupha amanzi. I've already told you ukuthi amanzi it's a symbol. It's a symbol of the powers. You cannot do without water. But water can do without you. This is very interesting. Ake ngiphinde. Uyakwazi ukuphila ngaphandle kwepapa, kwe-rice. Kodwa ngeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwamanzi. Ayikho leyo nto le. So okwenza ukuthi umuntu wamanzi angaphili. Mangabe ube nebhadi elihamba nenhlanhla phakathi, waba njengami. Waphiwa isipho esinamandla esikwazi ukunqoba yonke imimoya. Esikwazi ukunqoba yonke imimoya. Angeke uphile. Why? Uzohamba kowesithunywa. You are going to go to a person on a stone. This person is going to assist you according to ubuthunywa bakho. Bese kuba nesikhathi whereby it has reached its plateau. It has reached its level. Yakhe loyo muntu loyo. Ebe esebenzile wakusiza ngokuthile ngesithunywa sakho. Ziqale ukucaca izinto kuzokhanya khanya bese egcineni futhi kubuye bad. Why? Because uhambe kumuntu onesithunywa, loyo muntu wesithunywa wakuphakamisela isithunywa mhlawumbe wenza akwenzayo ngokukusiza okuthize okulingana ilevel yakhe loyo muntu loyo. Uthola ukuthi wena uhamba ngobuprofita
uhamba nesithunywa, uhamba nobunguni, uhamba nobugedla, uhamba nomndawo. Awukaqedi ke. Because why? You were assisted by a person onesithunywa onamandla naye kulevel yakhe. Yena uhamba nesithunywa kuphela. Wena uhamba nento ezi5 or 4. Usekuphilisile, he or she has reached her level of assisting you. Sekuphelile. That is why mkhulu ngiyaphalaza, ngiyacatha, ngenza yonke into kodwa ngisagula. Kodwa mkhulu isithunywa sami asiphakami. Yes, sekaqedile lo wesithunywa. Right. Uhambe futhi usemkhulu, this time sengibazamile abaprofeti. If you are going to go through what I went through, sengibazamile abaprofita, manje ake ngizame ezangomeni. Hey, izangoma sisebenza, abaprofita abasebenzi. Hayi ukuthi abasebenzi mntase. Bayasebenza, but they've reached their level. Bayasebenza, sebesebenze bafika la okufika khona amandla abo. Ngoba wena, you've got more things than them. Abakwazi usuyabasinda manje. Your spirits are heavy for them. They've worked until they reach their level. Bese uyayeka-ke ake ngizame ezangomeni manje. Awu mkhulu ngisho nomuthi awusebenzi mkhulu, akusebenzi ngisho umuthi. Umuthi awusebenzi mkhulu, ngihambile esangomeni lesangoma sisebenza. Siyasebenza. Siyasebenza, unobungoma, unesithunywa, unobuprofiti, uyiphethe yonke limimoya. Mawunjengami, unompinda mshayo, unakho konke. Unakho konke. Yay! Uhamba nayo yonke imimoya. That is why ngiyithi guys, laba bakhomenta kabi, uthola ukuthi umuntu uhleli ubhorekile, akasebenzi nje ukusebenza. Ngoba nanku inkundla zokuxhumana, it's easy to get access. Musu ukukhomenta kabi uthi abantu bayifake. Ngemva kwalawo ma-comments lawo, ngicela ukuthi ubheke ukuthi the next 7 days kuwe kwenzakalani. Hlonipha, uhloniphisise. Wazi ke ukuthi khona abantu abaphiwa imimoya eminingi abaphila nayo, abakwazi kulapha noma yini na ekhona ezweni lomoya. Ngithe angiqondisa indaba ukuthi abantu bathi hey, that healer is not working, this one is better, this one it works, and then it stops. Mangabe uphiwe imimoya eminingi kuwe egazini lakho, angeke uphiliswe umuntu onesithunywa kuphela, angeke uphiliswe umuntu onobunguni onobugedla kuphela. Uzodinga umuntu odonsa ngemimoya eminingi ukwenzela ukuthi le yakho ehluphayo ekuphethe akwazi ukuyidonsa yonke. Ngoba thina abanye mawufika siyakwazi ukuthi hayi isithunywa leso, hlushwa isithunywa nje, ubala lolo. Uhlushwa ubuthakathi, ubala lolo. Hayi uhlushwa into zobnyama, na. Mawuhlushwa yile mimoya thina yasingena thina emkhulu ehlupha abantu abaningi empilweni. Angeke. We work. That is why makhona umuntu ongibiza ngefake. Hey. Don't say umuntu uyifake ungamazi. And then le mimoya esiphethe. Hayi ithi le ngayisho. Okay, le eyami. Yeah, le eyami. So there's a time whereby you need to go to a person and a place where they got possessed by many spirits, so that it's easy for them
to cater for your Stunyo, to cater for your Mdawi, to cater for your Mguni, to cater for your Gedla, to cater for ubuporofita bakho. Injalo. Uzongizwa, ongangizwa, hayi cha, siyabonga. That is why we say there's lots of people pass very nasty comments. Uvele ubone nje ukuthi this person needs me. That's why he or she's in my page. Akayazi into akhuluma ngayo. Abazalwane ningixolele, ngiyabazi ubuzalwane. Ngiphile kakhulu ebuzalwaneni ngingumamfundisi omunye nje o strong kabi bengisebenzisa because they saw who I was. Ngibe ngazazi mina. They saw who I was. Because I was being used. Hamba uyothandazela abantu, hamba uyokwenza ukuthi nokuthi nami leso sikhathi leso ngijabulile ukuthi yo I'm getting ama favors. Kumamfundisi or kubaba umfundisi. Kanti they knew. Inkanyezi bazibonile la kimi. So mangabe uphethwe ungazibona ungaphili. Usekusizile umntana abantu. Wafika la kumele afike khona. Kukhona eminye imimoya manje esekufanele ukuthi uyikhuphule wena. Sorry. Ungathi umuntu akasebenzi. No. Udonse ngesithunywa sakhe sakusiza, sekusebenzile. Ungathi umuntu azakasebenzi. Udonse ngomnguni wakubo sekusebenzile. Ungathi umuntu akakwazi ukufemba. Ufembile ngomndawo wakubo, sekusebenzile sekuphelile. Funa-ke umuntu ohamba nemimoya eminingi azokwazi ukukusiza kulokho okusele. Ungalibeli ukuthi abantu abasebenzi. Hey, siyasebenza kunzima mntwana. Siyasebenza. So ungakumangazi ukuthi hayibo why ingapholi? Why manje? Bayasebenza abantwana babantu lapha. Bayasebenza belaphi, bathwele kanzima. Yabona manje ngolana ngithandaza intabeni. Phakamisa omunye umkhakha manje esinye speciality sami. Injalo lento yenu. So musu ukuthi hayi sibanibana akasebenzi, wayingaphili. Have knowledge. Have knowledge. Little knowledge is dangerous. The more we are spreading awarenesses, we are teaching enkundleni zokuxhumana. So that you get to know. This is an awareness. So that you know, Mina, I suffered a lot. With this gift. I had businesses. I had. Hey. There's nothing that I did not have. Ngiyangizwa nina anything ifake. Wabala magama. Ngoba manje mina ngibheka ngamehlo kanje, ngilapha ngamehlo. I look at you like this. Ngidonsa yonke into ekuwe. And I still do the same. Pinda mshaya. Khona abantu abaphiwe loyo moya loyo. Onamandla. Ngikulapha ngikubhekile, akunamuthi futhi awungeni kimi umuthi, akho lutho. Ngikulapha ngami. So yangani ukuphasa ama nasty comments because we are on social media because we're spreading awareness. This is a serious thing. Spirituality works. Umnotho wakho uhleli la emoyeni. Education yakho ihleli la emoyeni. Umshado wakho uhleli la emoyeni. Impilo yakho ihleli la emoyeni. So ningadlali ngespirituality. Ngangazi ukuthi ngizoze ngibe nje never in my whole life. Kodwa you know what? I healed and then I started healing others. Then I became better. That's why was born smile sami kanje. Mina ubungeke usibone sami smile. No strangers in my house. Manje senhlala kunama strangers. Niyabona lento. So if you've got
a spiritual ear, listen and grasp, kuzokusiza. If you've got wisdom, listen and grasp, kuzokusiza futhi nalokho. If usikhotheni nje wena uhlele ekhaya ubhizi ubhorekile ufunda ama messages you are criticize, bona khona kuzokwehlela. Nansi khona kuzokwehlela, asizithandelanga, asizikhethelanga. Indlela inzima futhi yinde. It's a lifetime practice. It's a lifetime, but it's a beautiful thing. It's a beautiful thing. Because lento iyakufaka ku depression, lento iyakufaka yo guys. Ungavelelwa nanoma yini na embi if you are misaligned. But then if you align with your gift, everything it becomes beautiful. I mean, life iba mnandi man, kuba mnandi. Uyaphola nawe ngaphakathi because abantwana bomoya abaningi bakuphi? Bakuma psychiatric hospitals, psychiatric wards, bakuma antidepressants. And in Eslungu, you will never diagnose that. You will never diagnose that. Most of these people, it doesn't matter it doesn't matter the nationality, it doesn't matter the skin color. Many people that are troubled by spiritual matters, especially one of Imimoya engiphethe mina, iyangena nakubelungu, nabelungu banawo lumoya. If you are disaligned, you are bound to suffer depression. You are bound to suffer depression. You are bound to suffer my anxiety attacks. You are bound to suffer my nightmares. You are bound to kuphelelwa ngumsebenzi, uzophelelwa ngumsebenzi. Uyazi bashala othembe khona. Mawuthi une business, things fall apart. If you had a business, things fall apart. The bigger the gift, the bigger the powers. And the bigger the problems. I understand that. So, okay, biblically, which healer was called nicely? Not even one. You saw Ehluphayo kaJobe, you saw Ehluphayo ka so and so in the Bible. So kusafana lolu bizo lwethu ubizo oluhle ubizo lokuphilisa abantu, sesaphilisa abantu abahlanyayo, saphilisa zonke inhlobo. Yize sithulele kanje namhlanje ngithe ake sikhulume sokhuluma yey. Siphilisa zonke inhlobo zama spiritual diseases. Thina ke esiphiwe health wise as well. Siphilisa everything. Because I've always been a healer. There's no other job that I know except healing people at a professional level and at a spiritual level. Never an end with that. If any shaya corner these days, the shaya corner like medicine, psychologists, nurses, physiotherapists, young kids go east. Ishaya corner. Why? Because they wanted us to heal professionally and spiritually. So uyayibona nje ukuthi lento ivele ibe ikhombo umuntu oyedwa imusokolise imshuke njengalesi sikhumba. By the way, this is a symbol of priesthood. This is a symbol of power. This is the pride of amakhosi angiphethe. This is the pride. It shows power, strength, resilience. And that's who I am. Ngoba lolu bizo lolu abalinikezi nje umuntu balinikeza umuntu ozolwenelisa ukulwenza. Though it's difficult, though it's painful. So iyafana lento, ngithe mina biblically ubani owabizwa kamnandi. Ayekho, kuphela kwabhizinisi.
you lose everything. You lose everything. From counting. Uyocount ama-cent. The black cents. Ukount uthi awungcwalisele ngo-20 cents. Mawunalento lena, if you are misaligned. I am not going to say a lot. Remember, I say what I'm supposed to say. I've got limits. I've got limitations. Someone was asking me, how do I heal this? How do I heal this? Healing. Our treatment modalities are not the same. Mina, I heal I heal with my eyes. I heal with my presence. I heal with soil. I heal with stones. I heal with muti. I heal with water. I heal with me taking you and awareness tears. That is why I don't think it's conducive for me to discuss a treatment modality, because I might tell you use my stones. Your own stones. I might tell you use your soil. I might tell you use the word, because everything works. Give me. Uboni into zakho zingasebenzi. So ukuze umuntu aphile, you check ukuthi umuntu uhamba nani. Uphiweni ilopho yimiphi imimoya embethela umuntu. Then you start healing the person. Awuveli uthi one size fits all. It's not gonna work. That is why abantu bangaphili. That is why abantu bangaphili. Omunye uze wathi mkhulu, hey, ungakhulumi amaqiniso kule way yenu ngoba ugogo mabani, ugogo madolo, ugogo ma something, Makubu or somebody was killed because he was telling the truth. Mamelani, I did not call myself. Angizibizanga. Mina ngibizelwe izwe lonke. International, not domestic. So, angeke uNkulunkulu owangibiza avume unless mangifake ke ukuthi ngizofundisa abantu amanga. Never. Ngizotholani? Because imimoya iyahlupha, guys. Imimoya iyahlupha. Batho ba khubetse ka mimoya. Batho ba khubetse. People are losing a lot. Umuntu alibele engazi ukuthi kwenzakala ngempilo yakhe. You understand? So I am not going to fear anyone. I am not going to do that. I'm going to teach. I'm very authentic. As you saw, I'm myself. It depends. If you look at all my videos, how? Hey, yes. Ngempethe imimoya eminingi. Ukwenzela ukuthi mawufika kimi ngikwazi ukukusiza, ngikwazi ukubona futhi. Authentically, I'm very authentic. I'm authentic. I'm myself. I'm genuine. I do not fake any behavior. This is who I am, so that I can help you to help others. Help people to help others. I'm not gonna lie. Ngale gift lena, le gift namandla and iyalimaza. Angifuni nje ukutshela manga. Iyabulala. If you are misaligned, you are misaligned because you do not know what to do. You've been trying. That is why ngicale ngoku-explain ukuthi there comes a time whereby you reach a plateau. Because okay, so and so has helped me. Manje, hayi kusho ukuthi sekuphelile. Kanti kusekhona okunye okufanele ukukhuphule. Awukaqedi, akuqedwa kule journey lena. Ayipheli. Hloniphani umuntu eningamazi. Ungamthuki umuntu uthi uyifake. Ungamthuki umuntu uthi kasebenzi kanti sesebenze kwagcina la. Okugcina khona imimoya ekuphethe wena. Sekutsalele le eminye kufanele ikhushulwe.
Ungathi mawuhlele emkhukhwini lapho or wherever you are, bese you decide ukungena ku social media and mutilate abantu. Thina abanye we've passed those stages zokuthi sikwatele abantu abaku. Sisuka sibone nje ukuthi uyipatient kamoya. Omunye eze ngobuzalwana asitshele ngeBhayibheli bona. Tina, we communicate with God. I've got the ability of communicating with God. Ongangitsheli ngento ebhaliwe. Yes, I do read the Bible when I'm bored. But or when I'm bored or khona nje into engifunayo. And by the way, don't get me wrong, don't misquote me, because you people are very good in misquoting a person. There's nothing wrong in the Bible. There's nothing wrong with Jesus. These two things were manipulated to control people and manipulate people. Some of these things were used as a tool to control the uncontrolled. Abuya amakhosi athi angeke. Wabuya uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba wathi angeke. Njengoba ubona nje nathi sesingabaphilisa abantu ngalendlela lena and bayaphila. Awavuthe thina sihamba nomlilo wakithi oshisa emanzini. Awushisa emanzini wakithi. Amanzi petrol emlilweni wakithi. Awavuthe. Ngiyabonga. Fundani ke nonke nizokwazi ke ukukhula ngokomoya. Uzokwazi ukuthi why ungaphili la okhona kanti ekuqaleni into bezivuleka kanti ekuqaleni bekubonisa ngathi it's promising sekuphelile. Makade sebenza ngabogogo bakhe sebekusebenzile nezingilosi zakhe sebesebenzile sekuphelile. Kanti unokunye okusasele okudinga ukukhushuba akenelisi ukukhuphula lo sesebenze kwafika emandleni wakhe la uphelela khona amandla wakhe. Inkonkoni zezulu. Izingilosi zezulu sihamba nazo thina. NoNkulunkulu ophilayo futhi ophilisayo. Khulumi mina ngeBhayibheli la. Angikhulumi ngeBhayibheli la. Khuluma mina ngokuxhumana nomoya. Xhumana nomoya ukutshela ukuthi nangu ubaba uNgcobo ufikile kuwe. Umenzani? Uphethwe yimiphi imimoya? Hayi indaba ukuthi uJohn 3:16 kuze kube nini? Kuze kube nini? Abantu begula behlushwa yimimoya. Hayi. No. Umoya othize unendlela yawo yokulashwa. Ayikho indlela eyodwa. Sokutshela thina amakhosi. Amen. Ngiyabonga. Ngiyanithanda njengemali balandeli bami. This is for you to learn. Ngiyazi ugcwele izangoma la ephejini lami. Yes, it's fine. Learn because vele mina ngiphethe yonke imimoya. Kuzokusiza lokho. Kodwa ngicela ungangithuki ngithi mangisazi introducer uvela uthi ngene endabeni. I know you don't want to waste your data. You want uNkulunkulu ukuthi avele athi angakabulisi abalandeli bakhe bangempela nabantwana bakhe bakamoya bangempela. Avele aqale ashaye straight to the point. Siyabulisa. Nginelungelo lokubulisa, nginelungelo lokuzintroducer. Ingane zami zikamoya zingazi zangoma ngisho kini zangoma ensepejini lami. Asihloniphaneni madoda niyazi lunzima lolu hambo. Hawu madoda asihloniphaneni. Asihloniphaneni. Mvumeleni ngiintroduce. Nizingane zami njengoba nisepejini lami. Nizingane zami. Vuma ke umzali wakho kamoya. As introduce. Ungangithuki. Hey ngiyathuka madoda. Ungangithuki ukuthi hey usintroduce too much. There's lots of irrelevant information. No. Because when you already know, you already uphume ethwasweni. Uphume ethwasweni. You already know. Awusafuni laba bakuma basics bazi. That's selfishness. Please stop doing that. Zangoma belaphi abasepejini lami. You are here to learn. I understand it. But ungathi wena go straight to the point. Angikwenzi lokho mina. Nengane zami ngempela genuinely so zikamoya ezifuna ukukhula, ezifuna ukwazi yonke into.
Usuphuma ethwaseni wena uhlulekile. Usuzobhulisha lapha ephejini lami. Mawusephejini lami vula indlebe umamele. Ungathi wena hayi sheshisa just because you don't want. Faka iWi-Fi mntazi. Faka iWi-Fi. Faka iWi-Fi sangoma. Faka iWi-Fi mprofita. Faka iWi-Fi gedla. Hey! Faka umamele umkhulula ngabe. Mamele umuntu okwazi ukukhuluma noNkulunkulu direct akutshele izindaba. Don't rush me. Asihloniphaneni. Lunzima lolu hambo uyakwazi lokho nawe menaphi. Owusephejini nami uyakwazi. Ake siphethe siyabonga kwande kukhanya kube mhlophe. Asibonane ku comment section. Ufunde ukhule kwezomoya. Everything is spiritual. Nawe mzalwane. Hey, ngikhohla abazalwane abasephejini lami. Abave bengishumayeza Nkosi yami. Abazi ukuthi ngumshumayelo omkhulu kabo okudlula bona. Bazalwane enisephejini lami. Nina enithanda ukukhohla ama-Bible verses. I know iBhayibheli from Genesis to Revelation. For your own information, nina nisafufusa kulezi zenkolo, nisafufusa. Mphuma ukuba umamfundisi omkhulu kabi. Namhlanje ngizonitshela ngama ngithi kancane, this is only the tip of the iceberg about myself. Sesidelelene kwenele. Ngabelaphi ngapha, abazalwane ngapha. Uvele kuyacaca ukuthi ulahlekile. But you need to learn. You've got something to learn. Umuntu ohlakaniphile la one wisdom ne intelligence uyafunda. Nami ngumzalwana zange bangilaphe. Mina ngiyelapha izifo umzalwana angazange ngilaphe zona. Yabona leyo ngiyohlala ngiphinde. Ngiyelapha izifo umzalwane angazange angilaphe zona. Nami ngumzalwane engazange ngizilaphe abantu. So do what works for you. Don't ever think ukuthi mawusephejini lami ungipreacha ngobuzalwane bakho. Ngisazophenduka kade ngaphenduka. Kade ngaphenduka kodwa ngizalwa kabusha. Ngaphinda ngazalwa kabusha ngaba nje. Buka. Symbol of priesthood, symbol of amandla, symbol of resilience. Symbol of powers. Hey, so stop criticizing what you don't know, because usukungibonisa ukuthi nala. I can't argue with you. I can't even teach you anything, because lobo buzalwane okhuluma ngabo ngibuya kubo. Lobo buzalwane okhuluma ngabo ungicriticize ngibuya kuwe. Akungiyeke ngezokwakithi. Okwakithi lokho. Hey! Ngeke ngiphilise. Ngoba siyaniphilisa nje nabazalwane. Hayibo, awavuthe, akwande ukhanye siyabonga. Hey madoda. Hey, bangiphethe namhlanje, bangiphethe abafuna ukuvalelisa. Hey! Valelisani bokhokho zizwile ingane zenu. So sikhuluma kungakhulunywayo. Asiphetheni akwande kukhanye kube kuhle kube mhlophe. Siyabonga.